Yeah, go pressure. Yeah. Mr. Rice. Yeah, Bashalo Tina. Mama, DJ. Ngakaza kwethu. Phethelani isidina. Angifuni ukuphindelana lemu. Ngifuna ukulipha umuntu la. Ngizobuza umbuzo. Uphakamisa ungamemeza, uma kwamemeza. Ayisekho leyo answer ke. Khona phamisa ngabuza ngazi uchaza. Ngifuna ukwazi umehluko wengane zakwethu. Umehluko phakathi kwe-vocalist ne-artist. Bese kulezi zinto zombili ungitshela amagama bangena kuphi. Phakathi kwe-vocalist ne-artist. Umehluko yimuphi lapho? Chaza ngezizathu. Cha. Akuthi ngekuchaza ehlo. Umehluko phakathi kwe-vocalist ne-artist yimuphi? Kaphamse. Nankuza. Nathi yakho nasakho. Yeah. Sanibona. Yeah. Omaganga bayi artist ngoba iculela bakhuphumo zabantu. Ivocal na i-vocalist iyayiculela kodwa ayiwadlali ama-instrument. Ile aphinda i-vocalist ayidlali instrument ufika nje zobhongoloza. Omaganga kama-artist hayi ama-vocalist ngiyabona. Nathi i-CD yakho kukhona. Yeah. Asaba tithe ngona bamba. Nobamba mase siyahamba. Cela bonke bama brand bese ngapha. Bonke bama brand bese ngapha. Uqonisini bese ngapha. Uqobeka nada wana bese ngapha. Uqobe ebeleni bese ngapha. Uqobe nama bese ngapha. Yes. Saphenga. Sahamba manje.
Akwazi. Yeah, second teacher.